Ungasukumi into ongakuyimela. Ayikho into engengimele mfowethu. Hlaba ama-Uber nje asithatha. Ngaqhathwa mina bafu. Wawuqhathwa ngakini. Ngaqhathwa mina bafu yabo. Ngeke ngiza kuwe mfowethu mina ngikhuluma nawe. Wena ungafuni ungilalela. Wawuqhathwa ngakini. Yabo? Hayi la. Mina ngifuna ukukhombisa mfowethu manje. Tshela ukuthi wemeceleni. Ngifuna mina ukuthi bafo awuthi umdedela kancane isondele sixoxe njengamadoda. Ke sixoxe njengamadoda bafo. Baleka mfowethu. Baleka mfowethu. Bafo musungicindezela. Sengicindezela mfowethu ngangisasa. Ngoba phela komele ngixoxisane nale ndoda isondele la eduze. Ixoxa isondele ize la. Khuluma ngana kwethu. Awume bafo. Musungibamba mfowethu. Ngifuna mfowethu kuya kuyini. Ujambona nawe mfowethu ngizangiphuma. Yewona msunganyo woza la. Bafo mana bafo mana. Mana mfowethu. Umfuno ubona namhlanje. Mana mfowethu. Lo mfuno okhomba uzobona. Ufuna umkhombisa bafo ukuthi kungani imbila yaswela umsila. Impolo. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami Sitofuza Dlangamandla Zulu. Umngwenye kaMsavukazi Mvuleni. Intokazi yazala Mamkhize. Namhlanje ke ngivakashela ubhuti wami ozongichazela kabanzi usizi lakhe olumenze ukuthi azafike la ekhaya namhlanje. So ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Yaphila njani mama? Ngiyaphila nami. Waba isibongo? Umpungo sisibonga igama Mandisa. Wandisa. Mandisa. Impela kunjalo mama. Mandisa. Okay. Isikhathi esiningi ngitshele oMandisa abamajida kuba ukuthi babuye eXhoseni. Hayi, lutho kumZulu phaqalo. Umpungo sokhuba ugazi unyanda iphahla tetemani. Okay. Ubuya ukuhlala? Ngokuhlala ngibuye eMtubatuba. Ukhulele khona vele? Ngikhulele khona eMtubatuba, ngafunda khona. Then ngase ngasuka sengiyoqhubha imfundo yami phambili. Oh, okay. So ngicela nje ungiqale eqaleni la uhlangana khona nomuntu wakho, ungitshela usube kuyimuphi unyaka and nahlangana kanjani, nahlangana kuphi? Oh hayi. Sahlangana esikoleni sasemabangeni aphezulu. Okay. Sibe sifunda ibanga lesishagalolunye ndawonye sasaqhubeka ke sasafika phambili. Kwasho ukuthi ngumuntu vele oyithandela ukusonta, oyithandela inkolo, then ke ngase ngistika enkolweni. Okay. So ngaleso sikhathi kade nihlangana uke wathini usisi uthe usingle noma ube khona omunye umuntu anaye ngaleso sikhathi kade nisaqala ukuhlangana? Usisi ube umuntu nje ongenamuntu. Ngimthole eyedwa evele ephuma osizini lapha desuka khona. Wena ke bewusingle? Ayi nami ngoba bengicinga nje umuntu ngase ngidibana sengitholana naye. Okay. Mhlambe ekwazaneni kwenu ni nazisananile ama parents wenu noma nisazana nodwa nje? Ngingakuthatha ngikubeke mntama. Sisuka kude nosisi ngoba ngisho ukuthi saqala sisafunda e high school. Sakhula ke ndawonye. Kwaze kwafika ekuthenini ukuthi sekuyisigaba sokuthi ufuna sazane. Ngamcela wafika ekhaya, then kwangicela ngavela kubo bayangazi nje umuntu abaziwayo ndawo yonke. Oh, okay. Nokulungile. So ke usisi lo niphathane kanjani ke? Mhlambe ipersonality yakhe injani? Umuntu onjani? Mhlambe unolaka noma uphansi noma uyathula noma uyayithandela ukuxoxa, uyikhulumela, uyikhululekele nje? Umuntu okhululekile kakhulu. Yena ukhululekile, uvulelekile futhi uyabathanda nabantu enjalo umuntu okhonza ukuhleka kakhulu. Okay. Manje ikuphika inkinga ke? Nixakwa yini ke? Yini ekwenza ukuthi uzoshare usofa la ekhaya namhlanje nami? Kwenze njani? Ngithi ngikulandise manje ngithathe ngibeke ngicela ungibone indlebe. Into ithi usisi ngimbhaqe ejola. Oh, okay. Uma engijolela ungijolela nomunye umjida odrive ama Uber. Okay. Umbamba kanjani? Isikhathi esiningi ubethi makhala ucingo ahlala endlini angaphumi. Kodwa kuthe sekuhamba isikhathi leyinsuku ahamba amaviki mayephuma ephumela eminyango mayanza ucingo. Yini manje simxoxe endlini mhlawumbe inetwork ayisadonsa endlini noma kwenzakalani? Yilokho nami bese kungixaka ngoba ube umuntu wami nje ongafihli lutho nami ngingafihli lutho ngithinta ifoni yakhe okunye okungikhubazayo ukuthi ngithola ifoni yakhe sinamaphini. Oh, okay. Ekubeni phambilini bingenayo iphini. Ikhona lento eseyifihlile. Ikhona kusho ukuthi kukhona akuzama ukufihla. Ukuthola lokho mhlambe nihlala ndawonye noma mhlambe wayithuke kuvakashelile nje. Mawusuthi uyanaka mekuvashelile ikhathi seziningi uma ring phone nje uphumela eminyango.
Oh, into engenze nganotice ukuthi ube umuntu onakho ukufika izinsuku zibe 2 noma zibe 3. Okay. Kulezi insuku ezimbili ibithi mayikhala ifoni ebese ke egxumela phezulu ayibambe aphumele eminyango. Ngize ngimbuze mase eqeda ukuthi kungani aphumele eminyango ebese engikhohlisa ethi ubhuti wakhe bebekhuluma ngento yomndeni ebalekile. Bese nike nafika ezintweni ezijulile ezenziwa abantu abawu2 abathandanayo noma mhlawumbe ungakamthinti inhloko. Ngokwenkolo yami umuntu osifazana simthinti singakamkhipheli lutho. Okay. Impela konjalo. And awunayo isho noma vele yena akakathintwa yini vele ngaphambilini. Ngokusho kwakhe ma ngizokubeka nje storyini umuntu naye okulenkolo nami engikuyo. Umuntu nje oqondile nje. So ke njengoba usinikeza inamba eyabhudi lo osebenza ngokuthutha umphakathi uthole kanjani? Ngenze olwamuhlo ngagcina sengiba naye. Okay. Impela kunjalo. Mayethu ubhudi vele ngiyathandana naye futhi angiziboni nje ngihlukana naye. Okusho ukuthi sekuyomele ke sithathe izinyathelo siye phambili ke siphinde sibuyise abantu abadala njengoba sasenzile phambili. Nasekuqaleni. Yebo. Ithi ngimlande ke. Mhlambe yena uzokhona ukuthi achaze kabanzi ngoba ukhona. Yes, simxhumile nje samthola futhi uvumile ukuthi eze. Kuyikona ukuthi akazi phela ukuthi ubizelweni okokuqala lokho kwesibili akazi ukuthi ubizoba. Akazi lutho nje ngalolu hleleza kulona yena kodwa ukhona. Uthi ngimlande. Hayi akunankinga mama singamletha ngoba vele ngathi miningi imibuzo engathanda ukumbuza yona. Icusana la. Siphinde sinamukele futhi babukeli behlelo esiluza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti uvumile usasijoyine. So njengoba ela ngiyathemba ukuthi zonke izimpendulo esiyilindele kena sizoyithola. So ke asike sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila nami. Ubhuti waba isibongo? Wamakhanya sibongo. Makhanya. Okay, buya kuphi uhlala? Ngisonga la eNdwedwe. Endwedwe khulele khona vele. Yeah, ngikhulele khona. So manje usuke eNdwedwe nje basicelile noma mhlambe vele uhlala la eThekwini? Ngokuhlala ngingala eThekwini ngihlala eClermont. Okay, usondezele umsebenzi? Bekumsebenzi aqala bathi khama mwa kagcina sengene nemfundo esiphakathi nendawo. Okay. Ubhuti enhle naye mas? Ngokumbona kumi umuntu wesifazane esiphisana naye ngeke ngimbone. Usukumbona kanjani? Lo muntu uphisana naye usuke ethi uyini naye? Yayingitshela intokazi yathi kukhona umuntu eqondile ephilisana naye. Okay. Wase kubonisa yena. Wase ngikhombisa isithombe ukuthi maqhamuka yena kuye kube nokumhlonipha kumina. Okay. So waqhubeka bafo wathandana naye futhi usisi. Empilweni ngeke ngizothiwa ibhola nebhola thatha umdlali. Okay. Nomuntu uthatha umuntu wakhe. Hayi ngiyakuzwa. So ubhuti ubhalile kwishow le ethi umfunani umuntu wami ngesimanga sokuthi khona izinto angekho right ngazo adinga izimpendulo zayo. So ngiyacela ukuthi khona umbuzo ozomfikela ukuthi akubuze wona umphendule wena ngoqiniso. Ubhuti ayekho umuntu emkwete yona. Ngoqiniso akho emkwete. But mawuthi ubuza umbuzo engizokwazi kube nempendulo yawo ngizobe senguphendula lo mbuzo obunjani. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhulumisana naye. Kunjani mfowethu? Hayi aphela ngana wethu. Siyaphila mfowethu. Engazi ukuthi ngathi ngidibane nendlela ayithutha lapha. Senginenkinga lapha kwami. Inkinga ngabezana mfowethu. Mfowethu nginenkinga lapha ngomama wasendlini engiphilisana naye. Okuwumuntu nje owaziwa ngisho ekhaya. Makhuluma mama wasendlini usho umuntu wesimama ophilisana naye. Impela mfowethu kunjalo umuntu nje wesimama engiphilisana naye. Ngabe kwenze njani ngowesifazane ophilisana naye? Mfowethu sesithatha ukugejana nomama endlini. Imbangela kube yini imbangela? Imbangela mfowethu wena. Ngoba kwenze njani? Yini ngiyimbangela ngena kanjani ebudlelwaneni benu? Ukuphi la usingenzi kahle khona wena ezephuma ngaphandle umuntu wakho? Impela mfowethu sengazi ukuthi uthathe wafuna ukungena esibayeni sakokhuba ngokungemthetho. Ikhiwane lihle mfowethu malibonakala uyaleka molifuna. Akukho la solibhala khona siphungweni sekwela ukukhuba leni. Ngabona intokazi ngabona ngathi ngathatha nami. Okuyinkinga mfowethu nakho ke ukuthi wakutshela lo muntu ukuthi unomuntu angithi. Ukungitshela kasho ukuthi lokho engikwenza kuyena akuthandi. Ukuba engakufuni ngaba ngizange saqhubeka naye. Mfowethu isizulu sithi inqawa ehlehla ibhola ngakaphoki. Nakho ke silihlehlile lokho. Lo alikahlehli mfowethu ngoba kusho olukhulu lokhu kimi kulo yamuntu wesifazane benginhlelo ngayo. Ngana kwethu ngiyabona lento izothanda ukuba kude. Mfowethu mina inquza ngizwani naye. Lalela
lalela bafo. Lalela bafo. Into ithi owakithi lo muntu. Nginey'nhlelo ngaye umuntu ebengifuna ukumfaka ekhaya. Uma wena usuzongena uzosiphazamisa ey'nhlelweni zethu uthi ngenze njani ngalokho? Wenkunzi ila inkinga. Lo muntu othi ngowakho. Wathi nisabambisene awumthathile ngokuphelele. Nami ngisenalo igunya ukuthi ngingavela ngimazise ekhaya bemthathe nakhona. Okuyinkinga mfowethu ukuthi ekhaya bayamazi. Yini engavimba ukuthi nawe kwelami ekhaya bemazi? Kimi futhi nakubo bayangazi. Yini lo muntu wena ubona ukuthi kunganzima qhamuka umuntu wesilisa ephinde emthathe? Yini engankinga lapho? Mfowethu ukuze makuthiwa ikhiwane elihle ligcwala izibungu. Kunjani phela ngakho? Ungabe uthatha-ke into ungayibukanga ngaphakathi ukuthi kanjani. Kuyenzeka ulithole lingagcwalanga ibuko lona ikhiwane. Cha mfowethu sizogejana kakhulu ngoba ngazi ukuthi ukhanda limtshelo kwakhe. Insizwa omunye umuzi mina ekazi angitshena kanjalo nakancane. Ekazi yakutshela kanjalo. Ngazi ngilokhu mfowethu phela mina ngikunqeni. Lalela ngana kwethu. Lalela angikunqeni mfowethu mina. Yabo. Ungasukumi into ongakuyimela. Ayikho into engengimele mfowethu. Lapha ama-Uber nje asithanda. Ngaqhathwa mina bafo. Wawuqhathwa ngakini? Ngaqhathwa mina bafo yabo. Ngeke ngiza kuwe mfowethu mina ngikhuluma nawe. Wena ungafuni ungilalela. Wawuqhathwa ngakini? Yabo? Hayi la. Mina ngifuna ukukhombisa mfowethu manje. Tshela ukuthi wemeceleni. Ngifuna mina ukuthi bafo awukuthi umdedela kancane isondele sixoxe njengamadoda. Sixoxe njengamadoda bafo. Baleka mfowethu. Baleka mfowethu. Bafo umusu ngicindezela. Sengicindezela mfowethu ngiyangisa. Ngoba phela komele ngixoxisane nale ndoda isondela eduze. Ixoxa isondele ize la. Khuluma ngana kwethu. Awume bafo. Musungibamba mfowethu. Ngifuna mfowethu kuya kuyena. Uyambona nawe mfowethu ngizangifuni. Yena msungu kanyo. Woza la. Bafo mana bafo mana. Mana mfowethu. Umfuna ubona namhlanje. Mana mfowethu. Lo mfuna ukhomba uzobona. Ufuna umkhombisa bafo ukuthi kungani imbila yaswela umsila. Umfolo. Bafo. Amadoda ayipheli. Siyohlangana esikhaleni kwaNtombela. Ngeke phela. Ayipheli amadoda. Isikhala kwaNtombela sikude kakhulu. Ngila phambi kwakho. Indaba ayihlangana kodwa abantu baya. Seyihlangene namhlanje. Hlangana njalo futhi mfowethu. Zihlangene indaba namhlanje mfowethu yabo. Asuke amadoda sithi ukubamba la ngehluthi. Asibamba la ngehluthi. Futhi ngiyacela ukubuza. Ngiyazi. Njengoba usuzwa esekhuluma kanje awucabangi kabili. Nakho umuntu. Nami nginakho hlethele umuntu. Uyayithanda le ntokazi? Nami ngibonile ngathanda. Bengathi bebaningi kangaka abafazi la ngaphandle. Nami ufuna wami umfazi ngoba kwenze njani? Nami ufuna ngaphandle nawe ushona khona umthula ngaphandle lokho. Kanjani ngoba nginayo umfazi mina? Nami uzoba wami lo. Ngeke kube umfazi wakho mfowethu kuyogcinela mina. Wengana kwethu yabona lento le uyenza ibelula ngakuwena. Kanjani? Khuluma ngothando la. Into ela ngaphakathi kumina. Ngayinikezela wena ngangayitshela ukuthi ngeke bangithande bani. Nami ngibonile lapha. Inja mawuthi iyaluma ubona uluma abantu ivalele endlini. Makubani? Ivalele izoluma abantu ivalele endlini inja yakho. Mfowethu wena leyo nje kumele ivalele endlini angithi. Angisenja mina inja le yakho lesibebe sakho mfowethu. Wena lesibebe sakho nisiyathanda siyangivashela. Ngabe wafika kwena? Siyangivashela ngabe wafika kwena. Ngabe wafika kwena? Siyazi lesibebe sakho lapha ukuba umvashe la ngoba uyangena ngabe wafika kwena. Uyabona wemfowethu. Wayehluke nje ngithanda. Awulona eqathe ngangibenda. Hey. Ngicela ukubuza bhuti wami Khuba. Esesho kanje uyacabanga ukumnyeka noma uzoqhubeka naye? Hayi mama angiboni ukuthi sizokwazi ukuqhubeka. Oh okay. Angikwazi ukuqhubeka ngizocela nje abadala bengilekelele njengasekuqaleni ngoba wavela ekhaya ngizocela ukuthi sihlanganise amakhanda labantu abadala. So uyabadedela ba? Ngiyabadedela bami ukuthi beqhubeke. Uzizwa kanjani esesho kanje? Usakhuluma ngomlomo sobona ngezenzo. Ulindele izenzo. Nginakho ukuhlehlela emuva. Ngikhona umuntu osifazana. Ngifikile empilweni yakhe nami wangikhombisa ukungithanda. Asho ukuthi ngoba nalo lo wamuntu anaye lo mfowethu lo. Mfowampungoza. Uthi angifoni mina uzowakhe cha. Mfowethu namanje usaqhubeka usangixhaphaza. Ikuphi ukuxhaphaza ekushola? Ilokho owenza okushoyo mfowethu. Wena mfowethu uthe uyahlehla lemndeni. Usangixhaphaza. Mfowethu ngidedele ngifike nje. Ngidedele mfowethu ngimqoke. Kusikwenza mama. Abenza ukuxhawula mana kwethu. Uzoqhawula mina. Ngani uxhawula ngalo. Olala ugezile ngizokuvakashela ebusuku yes. Kulungile mfowethu. Lala ugezile mfowethu. Noma inini mina. Amadoda akayipheli. Zosuka enza phambi kwesohlangana. Namanje masiphuma la ngapha. Ayikho inkinga la. Uyabona.
Ngoba siphaphazene kakhulu. Angicela unganivumeli nihambe kanye kanye. Ngiyacela. Ngokuthi ngeyiqhathwa mama mina emunye umfana ngimsaba. Ngule ngiqhathwa ngasekhaya. Kodwa useyasho ukuthi uyanidedela ngoba uthi uzosazoxhumana nabazali asho ukuthi sekwenzekeni. Lokho kuyinto engashiyo noma ubani ephambi kwabani. Awuthembi. Angithembi lutho mina. Okay. Othi mephuma isidumbu uphathwa iswabe esilwele nowesifazane sengamela kwenzeke lokho. Ngoba nami ngowami nabosifazane. Sengiwama ngifile impilo ngingagamanga. Yebo ngifike khona umfowethu. Uphatha ukhombisini nami ukuthi kukhona lento ekhona ngaphakathi. Le ndoda iyangixhaphaza le ndoda. Mfowethu, manje saqhubukuyisa. Into engayiqhubha ngeyisa mina. Uyayiqhoba. Kunjalo Hayi mina ngisiyoke intwala inkinga mfowethu. Kulungile mothi awuntwala nginamkumeni weyintwala mina. Hayi, soyibona bafusoyicela ivuthiwe. Noma yini. Impela ke masisesebeni amadoda wabizwe. Ayihlehli inqamo mahali suyilanda amandla ngolandela amandla ngolandela wena. Bengilindele insuku enje. Buyilindele. Yeah Okusho ukuthi kahle kahle kade waqala ungixhaphaza. Dala. Nesikhathi singakanani? Kune izinyanga ziningi. Ziningi. Hayi okusho ukuthi mina ke wona amehlo ngemuva kuphela phambili awekho. Kunjalo kana kwethu. Hayi impela mfowethu. Uhlokile ugawula ubheka ukuthi ke bethu ayiphelile amadoda. Kunjalo bafana hayi inkinga. Ngiyacela bhuti umdedela. Yo. Mbuke lapha ekhaya nizibonelile nani ukuthi kwenzekeni mina angiyazi nje ngiyasaba. Angazi ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mengenzeka ngisazobuyela emndenini wakakhuba ngiyocela nje ukwazi ukuthi kwagcine kwenzekeni ngoba ushilo wathi uzoxhumana nabazali. So ngiyadinga ukwazi ukuthi kuzogcina kwenzekeni uqinisile nama yethu uyabadedela bathanda nebotho. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.